Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhomela esitimela samampondo babamkhulu omkhulu phakade ame. Babephuma bengena kuwo umuzi wasePhakameni abansundu abamhlophe. Liyabamema izwi lomemo, nazo izimpumputhe nezinyonga zazimenywa yilo izwi lomemo emzini wasePhakameni. Okubuhlungu uma nje uthi uyafika kwesinye isikhathi emzini wasePhakameni kanti unebhadi ufice engekho uShembe. Lokho kuyokuphoqa ukuthi uthole ukuthi ukuphi nendawo, bese uyasuka uphikelele lapho akhona ukuze uthole ukusizakala. Abanye babesizwa yiko ukuthi besondele eduze kwabantu abangamaNazaretha bese besho ukuthi uShembe uzofika nini ezweni lakubo. Njengaye unkosikazi nenye indoda yakwaMaphumulo okwase kuphele ishumi leminyaka bengabatholi abantwana, sebephenduke inhlekisa khona endaweni. Baluzwa lolu dumo lwakhe uShembe nabo bakhetha ukuthi bezinikele khona emzini wakhe uShembe okwakuthiwa kuseKhangelani owawakhiwe khona endaweni yakwaMaphumulo. Ngenhlanhla yafica uShembe ekhona le ndoda, babe sebenikela kuye beyocela umntwana. Bafike balichaza udaba ukuthi sebeqede iminyaka elishumi beshadile kodwa abantwana abatholakali. uShembe wathi uma eluzwa lolu daba wabe sebuka empumalanga nasentshonalanga. Wabe sebaphendula ngokuthi abahambe beyohlala kanye nebandla, uzobuye akwabuze, uzobuye ababize. Waqhubeka uShembe nokuthandazela iziguli. Emveni kwesikhathi wabe semqhweba unkosikazi wale ndoda. Wabe sethi kuye, kodwa nkosikazi, uyenzelani into embi kangaka ukuba ulale nomlungu? Lamshaya lameqa uvalo lonkosikazi. Waqhubeka uShembe wathi, izingane uzozithola kanjani uma wenza into engcole kanjena? Lo nkosikazi waphefumulela phezulu, wabe-ke eseyaqala ukuphendula wathi, lo mlungu ngisebenza kuye kodwa wangibamba ngenkani. uShembe wayesemphendula ngokuthi uma uhluleka ukuyeka lokhu kungcola okwenzayo ngeke umthole umntwana, kodwa uma uzokuyeka uzomthola umntwana. Kwahamba isikhashana lo nkosikazi wakhulelwa. Yajabula kakhulu nendoda yakhe lapho lo nkosikazi esekhulelwe ukuthi umuzi uzovuka. Lo nkosikazi waze wahlanganisa zona izinyanga ezine ekhulelwe. Lo nkosikazi wayelokhu eqhubeka njalo eya kulo leli plazi ayesebenza kulo, elalineshende lakhe lomlungu. Phela lapha eplazini babe nezingoje zabo lapho ababethokozisana khona ngokocansi. Ngalesi sikhathi kusetshenzwa nomlungu, unkosikazi wakhe ehlezi endlini elungisa imisebenzi yakhona. Uthena ngelinye ilanga lo nkosikazi esasebenza khona lapha eplazini, kanti leli shende lakhe lomlungu kade limhalela selimkhumbula. Wathi engazelele memfu ishende lakhe elomlungu labe selimdonsa. Wehluleka lo nkosikazi ukunqabela leli shende lakhe ngoba base benesikhathi eside benza lo mkhuba wabo. Bahamba baya kuyo intaba yabo yodumo ababejwayele ukuzijabulisa kuyo. Kodwa ngalesi sikhathi kwenzeka okwakwehlukile kuyo le ntaba. Ngalesi sikhathi bezidumisa, bematasatasa, bezitika khona lapha entabeni, kungaphansi nongaphezulu. Kwabonakala ngayo inkonjane eyayihlupha kakhulu ilokhu indizela phansi lapha eduzane kwabo.
iphinde ikhuphukele phezulu, iphinde futhi izobhabhazela lapha eduzane kwabo, iphinde ikhuphukele phezulu iyababuka, kwaze kwaba izikhathi ezintathu. Baze baqeda bakade bekwenza. Lapho lo nkosikazi esegoduka isiya ekhaya, sasingaphelile isithombe saleya nkosazana, saleya nkonjana ebilokhu indizela phezu kwekhanda labo lapha kade bezitika khona, kanye nawo umkenenezo wamazwi ayishiwo uye uShembe ukuthi akahlukane nezinto ezikungcono. Wathi esefika ekhaya wezwa ukuthi kukhona ukungahambi kahle lapha esiswini. Nangempela zavela izimpawu zokuthi umntwana lona kade semkhulelwe usechithekile, uphuphumile. Kwaba usizi olukhulu nakuyo indoda ebisinethemba lokuthi umuzi uzovuka. Le ndoda yathatha isinqumo sokuthi inkosikazi kungcono sibuyele kuye uShembe. Nangempela bahamba baphikekela kuye uShembe beyobika ukuthi umntwana uphuphumile. Kodwa uShembe akazange afihle lutho ngoba wavele wambheka nje unkosikazi ngamehlo akhe. Unkosikazi wakhophozela, wabe esembuza lo nkosikazi wathi, "Nkosikazi, nayibona inkonjane inyoni eyayindiza phezu kwenu ngesikhathi nilele entabeni?" Wavuma unkosikazi ngamahloni ekhophozela. Wabe esethi uShembe, "Kwakuyimi lowo mntanami, ngangizokuphuca umntwana engimnikeze yena. Walalelani nomlungu ngoba ngangikutshelile ukuthi ngiyokupha umntwana uma uzoziphatha kahle." Isiwula sikankosikazi saphinda lawa amagama esasiwasho ekuqaleni ukuthi umlungu ungibambile. Naso isithothobala sale ndoda yakhe sadumala kakhulu ukuzwa lamagama ayeshiwo nguShembe ukuthi kanti lo nkosikazi wakhe uneshende lapha eplazini asebenza khona. uShembe wasidabukela kakhulu lesi sithothobala sendoda esidlelwa umfazi umlungu. Wabe sesitshela ukuthi angazi ukuthi ngizokusiza kanjani ngoba unkosikazi wakho akanaso isimilo, akafuni ukuzihlonipha. Yadumala kakhulu le ndoda, bahamba bejabhile, asazi ukuthi baphelelaphi naye unkosikazi wakhe. Impela ngaso lesi sikhathi uShembe ayefike ngaso kulelizwe lakwaZulu, abanye babehlushwa yibo abathakathi, abanye behlushwa imithi yabelungu eyayibagulisa, kanye nako ukudla babekudla okwakufike nabo abelungu ababengakwazi nokuthi kuthakwe ngani, kanye nayo imithi yabelungu ababeyisebenzisa. uShembe wathi abakuyeke konke lokhu babuyele kukudla kwesintu abazenzela khona, hhayi ukuthi badle ukudla kwabelungu abangakwazi nokuthi kufakweni. Ngoba phela uShembe wazi kahle ukuthi abelungu njengoba beze kulelizwe abazile ngothando, kodwa beze ngabo ukuthi bazohweba bese begqilaza abantu abamnyama. Kodwa abanye abantu babezigqilaze bona phela ngako ukwenza inkohlakalo enjengalena eyayenziwa yilo nkosikazi, njengoba babengabatholi abantwana ngenxa yabo ubufebe. Ezinye zezinto uShembe ababemzondela zona abantu ngoba wayefuna umuntu ophila impilo eqondile. Ubugebengu nobufebe wayengabufuni, kanye nako ukuphila impilo engaqondakali, uhambe udla yonke into ungazazi ukuthi ungubani. Njengoba nako ukudliwa kwazo izingulube kwakufike nabo phela abelungu, nakho ukugunda amakhanda kwakufike nabo abelungu, nako ukuziqhola ngazo izigqabo zaseYurophu kwakufike nabo abelungu,
Zonke lezi zinto ababefike nazo zazingazele kona ukuthi zizophilisa umuntu omnyama, kodwa zazizele ukuthi zizobabulala. Njengoba nabo utshwala babo ababefike nabo babuzele kona ukuthi buzobulala abantu. Base beletha nazo zonke ezikaqeda isizungu ezifana nawo amabhola ezenza ukuthi indoda yomuzi ivaleke umqondo, ilandela zona ezikaqeda isizungu, bese iphenduka ibe yisiyoyoyo lapho isisuthi ugoloko kanye nayo ingulube. Ngaleso sikhathi bebheke khona ezitediyamu beyobukela ibhola, umlungu ujabula kakhulu lapho ngoba ubhizi utapa umnotho wezwe. Kuze kube namhlanje uShembe usayisitha sabo abantu abathanda zonke lezi zinto ezafika nabelungu ezizele ukuzobulala i-Afrika. Kanye nabo abathakathi wayeyisitha esikhulu sabo, njengoba babeshilo phela bona abaprofethi oZandile Nkabinde nabo oMfaso ababeprofetha ngabo ukufika kwakhe uShembe, abamchaza ngokuthi uma esefika uyoba ukukhanya okube kukhanya kakhulu lapha emhlabeni, okuyokhalisa izifebe nezigebengu nabathakathi notokolosha. Ngokufika kwakhe uShembe bekhala bethi, nangu Shembe, nangu Shembe, silekeleleni. Kuze kube namhlanje basakhala ngayo. Asazi-ke ukuthi wena ngabe ungaphansi kwabaphi laba babebalwa yibo abaprofethi, noma kungenzeka ukuthi uyelesiya sibonakaliso segovu lenja esavela ngalesi sikhathi uShembe esentabeni enhlangakazi ekhonjiswa uNkulunkulu igovu lenja elalijaha inyamazane ezacile, lapho uNkulunkulu amtshela ukuthi le nyamazane ezacile uwe Shembe, kodwa igovu lenja leli lijaha inyamazane izitha zakho. uNkulunkulu wabafanekisa kanjalo abayizitha zakhe uShembe ukuthi bayigovu lenja, kanye nawo amadimoni otokoloshe, omamtsonsi nozavolo nezigebengu kanye nazo izifebe nabathakathi abayokhala ngokufika kwakhe bethi, siyekeleleni nangu uShembe, saze safa. Njengoba kuze kube namhlanje bathuswa ngisho nayiko ukubona ifoto lakhe. Siyaguqa lapho igumkedlela ngizula amafutha omkhovu into omnesuka phakathi ami.